Oh! Maneni. Angiqale ukubingelela abantu abakhulu. Ngicela ubaba umhlonishwa usicelo ngithi eJozini. Woza Hlomuko hlala la Hlomuko. Hlala la Hlomuko. Woza Ndebele Mkhosi, woza la kwa transport. Hlala la phansi. Bese ngibuza labo doti ke lapha. Umpanza wasemkhanya waseZululand ose-Olundi. Woza la ophethe utransport wakhona buya la. Kuzoba umama uNkomo. Hlani la. Lani lapha ezizwe udoti nini. Buka la veza la. Umgwaqo lo. Umgwaqo lo amasimba la. Yabo? Veza lazi imoto phesheya, yabo? Le moto le even sisebenzisa iside elilodwa manje lapha. Buka le side leli esisebenzisayo leli. Zonke imoto ihamba la. Yabona? Zonke imoto ihamba ngapha. Yabona? Nansi yesa iyaguhla ngale eceleni. Yabona? Sisebenzisa iside elilodwa. Kuyakimi ke manje. Yabo? Mama uNkomo ngifuna wazi ukuthi umgulukudu udoti. Abantu bakaMandlakazi ubafeyilile. Inkosi yakaMandlakazi umntwana umfeyilile. Usifeyilile even nathi. Ngicela wazi mama ukuthi mina awunasithunzi kimi uzohlezi ukumina mama umgodoyi kimi. Lo ngifuna ukufaka ekhanda mama kumina nje umgodoyi. Up until wenze into eright endaweni yangakini. Ilo baba lo okuthiwa umpanzo ophethe i-district enhla naye uDizini lo engabe ulungisa imigwaqo la. Nawe Mpanza uyithiwa mangizwa kuthiwa uyi-ANC nawe uyinja Mpanza. Mpanza nawe ngithi uyingcanga nawe Mpanza. Lokho kufaka la ekhanda lakho Mpanza ukuthi you guys niyawufeyilisa uNongoma in particular uMandlakazi. uMandlakazi is the only place is indawo yamakhosi kuphela engenayo itiyela. Ama-10 khona amatayi ekuzala netiyela. Usuthu netiyela. Akazi iphi indawo yamatiyela. uMandlakazi kuphela ongenayo itiyela. Inkosi yakaMandlakazi nina no-2 niyayifeyilisa nini. Aniyiboni anendaba even nanathi abantu esanivotelayo. Ngifuna ukutshengisa umgwaqo wasemkhanya kude ophethwe ubaba uNdebele Mkhuze nokusebenzisana nalensizwa umfoko ngithi ejozini ana masimba lana. Nina lokonyaka osayo nizophuma lonke ayilikho iqembu elovotela nina. Nimgulukudu nina no-2 nina bangabe eZululand nimgulukudu nina. Ngiyafisa ubaba uHlomuka asithathe la ngakithi bebe awuveze la ngakithi. Yabona manje la ngakithi. La ingakithi ke la. Ngakithi la yokho intaba la isenkukhwini lapha. Kungakithi lapha. So nina niyayifeyilisa indawo yangakithi kaMandlakazi nina mgulukudu empili nina. Iphoze babe. Ufuna ukubetshengisa manje umehloko phakathi komgwaqo waseZululand nani nomkhaya kude. Asihambeni ke manje. Biki again buka la. Yabo? uNongoma lo. So bayi sengiphuma kwaNongoma sengena kuphi emkhanya kude manje. Awuveze babe umgwaqo osemkhanya kude ukuthi unjani ke. Bukani? Niyabo? Baba uNdebele. Emkhuze wa transport. Siyabonga baba. Baba usicela Hlomuka mfethu ngithi le eJozini. Baba siyabonga. Lezi mbungulu lezi engapha eZululand umpanza nomama uNkomo yabona ngibafisela ngisho ukufa indlela aba mislida ngakhona indawo yangakithi bahleze bekhuluma umsangano la umama uZanele Magwaza kaMsibi wafika indawo yangithi wayishintsha wafaka amanzi umgwaqo wawungenjiwe ngathi yipi le mali uZanele Magwaza kaMsibi ayisebenzisa yena yipi ngathi uma bona sebefika ngakithi indawo yangithi ibole yonke umgwaqo kaMandlakazi ubola uphelile nikhona niyahola every month. Mama uNkomo lamagrade atawani awakho ngadi. Mama uNkomo amagrade ohlezi nawo konjoko emathendeni awakho yini kade. Awakho ngoba awethu phela. Mayefa wafela emgwaqeni siwabona afile phela so wagada thina. So namhlanje ngicela zona umasipala wabantu nangu. Mkhaya kude lo. Uma wala mfula lo usuku kuqala umkhaya kude uyale buka nje kunjani bengihamba ngo20 all the way from ekhaya sengizohamba ngo60 manje la yabona
bantu bakaNongoma abaphethe uNongoma noZululand le olundi indaba yena yekho ngamasimba ivalo